Ngingatheni ngifuna ukwazi noma usaba abantu okuyitshela ngami. Ngiyangithumela mina ngisazi but notice imizwa yami uyayikweleta inhliziyo yami ihlala kuwena uyikhiphile. Oh shit, I can't even breathe, you my oxygen. Uthi mawesisijini ngiphi ikhanda ngibe high. Oops, sengingani ngiphi indaba engaka. I hope ngeke ukwati. I'm tryna speak my truth and hope that you may choose. Uvuma uthando lwakho ngavuka imlenze and just to be clear, uthando lwami li-clear. Akungadeka angithi nyakana ngiyazala mina nawe siyazala and kamnandi wena mdali. Tell me what's on your mind, funa siqede njani. Khuluma nami start noma yini ngifaka. Angisile thanda amahlaba singaya like us. Ethaveni kunakugcwala but sonina ngifuna ukuthoma ngawo. Weke phela ngawo ngiyayifela ngani yinhle mina ngiyayifela inhloso yami ngifuna ukuyifela. Ngifuna njalo ijabulile ngoba nami ngijabulile. Presence yakhe iyangiphilisa uthando lwakho lipilisi ngoba salo uyangiphilisa. Langa wabihe wena mama